Isiningi. Yebo. Ukhona around? Ubuze nani? No, ngifuna ukukubona nje ngiyakukhumbula. Ish, yazi angikho endlini. Hayi okay ke khona izinto bengikuphathele zona la. Ish, yazi no mani babakhe ngikhona ukuthi ngibhizi nje. But ungayiletha ke. Usukhona futhi. Ingani uthe awukho wena endlini. Ayi ngikhona bengingakuzwa kahle ukuthi nginomoya lana. Okay, angiphethe lutho bengidlalela. Ngimunge nje la ungaphethe lutho. Angifuni ukukubona nje ngibone nomntwana ke. Umntwana akekho usekhaya. Okay, ngizokubona ngizobona wena ke. Uzongibona ngisesibhedlela yini? So kahle kahle ubhadela ukuthi ngithi angiphethe lutho. Angazi. Hayi okay. Ngiyakuthanda yezwa. Okay. Awu, okay nje. Hawu cha kuningi ngithi nami ngiyakuthanda kanti awudeli yini? Why ube yinja kanje vele? Ungani ngifuze wena. Ungenje la ungayiphethi imali, ngiserious futhi. Kanti wena why uhlezi ufuna imali? Ngiyazi ukuthini babakhe. Ngcono siyeke ngoba ngathi ngiyakuhlupha. Uchaza ukuthini? It's not you, it's me. It's you wenzeni manje? Naqala ngakucela ukuthi ungifakele 1.5 wavela awangabe usangikhulumisa. Ngidambela ukuthi anginiki imali. Hayibo, phela mina nginama frustrations uma ngingenamali. Manje lokho kusho ukuthi frustrated lapha kwami yini? Asiyeke mfethu ngoba le nkulumo nje vele ayindawo. No, ngiyabuza phendula. Bekuse wesine. Yini? Manje uthuleleni? Ufuna ngithini ngempela? Ngoba phela imali ubhoyela ngayo ifebe wena. Hayi angibholi ifebe mina la. Wena kusasa uza la endlini yami. Ngizobona ke ukuthi ngikuphathele ngoba ufuni phela ukuthi mina ngize lapho kuwe. Uma ngifika lapho sizokwenzani? Angeke senze lutho. We, ngisuke lana ngisukela into ilutho nje. Okay ke sokwenza itofutofu. Wazi lokho kakukho okunye nalento yakhe ne-stroke. Awuyangijwayela-ke yazi kanti ufunani vele? Wamitha kanjani if ine-stroke? Uzothi futhi ngithule. Thula vele. Ne why vele njalo if ngithi ngifuna ukubona uyidlalisa ama-hard to get ngami. Angikho cheap phela mina. We kusho ini yona? Angiyakuzwa. Ngiyacela phela ngifuna ukukubona. Ayi babake ngabe ngiyeza manje angisiboni isamfonyo sami ukuthi ngisibekephi. Awu kahle faka isikhafu uze. Hayibo kuthiwa sifake ama-mask and mina ngisafuna nje ukufocusa kule nto ye-corona. Cha fusegekele. Avuthanda ukuzenza uqueen nawe. Hayibo vele mina hayibo babakhe Uyangithuka inja. Ngikukhombisa-ke mina.